sixoxele nge-podcast awubest wena mfethu le podcast hlala phansi sixoxe nge-podcast massive creative podcast ithi ngikuxoxele nge-podcast awubest wena mfethu le podcast hlala phansi sixoxe nge-podcast massive creative podcast host umhligo guest ihuwe lights camera action sisha izule obvious na musuqagela movious yayoni umbrella podcast. Welcome back to yet an awesome episode of the Creatives Unplugged podcast. My name is Archild Africa and I'm your host today. Namhlanje ke i-host yethu umhligo akekho doing bigger and better things for the podcast. Kodwa ke lokho akusho ukuthi I'm not going to be giving you guys a bit of insight as to what is happening in the industry, especially if you're an independent artist. So we just saw lapha online ukuthi eConcerts SA just made a call out to all the young artists that want to be mobility fund, that want to just go out and maybe do a concert, whether it's in South Africa, whether it's in Africa, and all the countries that are within the same scope as Iona eConcerts SA. So please do go check them out on the socials, because I wish you could just because you're a creator and of that famous or that's not in the public space, I wish you also not able to access such information. And also the second tip I think I'm going to give you guys today is please make sure, also if you're a musician, do register with SAMRO, SAMPRA, Capasso, RISA to make sure that you do get compensated for your music and for your creations, whether it's a song, whether it's your producer or even a performer. Just know that you do get funding for that. So do check it out, guys. And we are bringing you guys the amazing African queens, Esina Lana AKZN. And today I'm bringing the one, the only Zawadi Yamungu. Welcome to the show, Zawadi. Thank you for having me. Is Ngiyabonga. it because of your song? I think so. Is it because the impact? The impact. Because ngiyabona lapha TikTok lithi nje. No, Everyone. nami ngathi sengishintshile solo ngacula So vele wathi nje. Hayibo. Yeah, we are so excited to have you on board. Nje siyabona nje la khona ama spaceship singawa understand. Asazi nami i-Bryce stand. Noma i-Bryce stand, noma i-spaceship, noma kwenzakalani. Yazi there are all sort of names for this. Because umuntu nomuntu ngoba usuke engayazi usho leli gama libonayo. I mean, I'm on a spaceship, maybe. Spaceship. It's spaceship. I get you. But we are going to get into that. Because ngifuna ukuzwa usisanda kanjani, how do you even play this? But before we even go there, we want to first know ukuthi uZawadi, what's her real name? Who is she to the core? And uqhamuka kephi? Yeah. Take it away. Sanibonani. Igama lami nguZawadi Yamungu, and that is a stage name. Ngizoqala lapho. Okay. uZawadi igama lakho uNkosi ngiphile. Okay. Ngiyacabanga ukuthi because we celebrating i-Africa month, so ulimi nje libalekile we start there. Yeah. I'll try. Akhuleka. So nguNkosi ngiphile. Yeah. Ngwakampanza uThabe khulu uDondo Suwela. So ngikhulele eMandeni in north of KZN. Muthi nje udlule Stenga. Qhamukele eMandeni kaSithebe. Okay. Udumile kuSithebe. Nami ngiye ngizwe ke ngawe ukuthi nje kuphela ngaze ngize I don't think ngizangabona kodwa ngiye ngizwe. Ayi ukuthi kuba buhlungwana. Ngoba manje mukathi Sithebe ethiwa uSithebe lo. Ey khona into edume yini ufuna usithwase nje dume ngani uSithebe phela unama fame yabo. All right. And I remember growing up ngifunda grade 3 kanje ngangifunda khona futhi kaSithebe. Yeah. And kwakunama fame njalo kugcwala kaSithebe kakhulu. So I think leyo nto ya create a stigma sokuthi kwakunabantu abaningi abagula and ngalesa sikhathi HIV yayisa yabo. Yeah. All right. Yes. So it's a stigma. It's a stigma of that. Ukuthi vele there were so many people from different places. Yes. Behlanganelwa kaSithebe ngenxa amafembe befuna umsebenzi. So kushuthi gcina ukuthelelana leli gciwane kakhulu. So ngaleza ikhathi umuntu waseMandeni so Sithebe welele. All right. Ngeke uthole nomene uthi hayi waSithebe lo. Yabo kunaleyo nto so but we moved. Okay. We're here now. Nakho nanje ufikile na neThebe. But okay, manje say primary, when are you discovering this thing ukuthi you are talented? Ufika kanjani eThekwini? How did you know that you are talented so much that uzumuva eThekwini?
So eMandeni ngiyafuna ukuqala ngiveze ukuthi igama likaNkosi Ngiphile ngathi uma ngabe ngibheka ngathola ukuthi ngesilungu ungathi isipho osivela kuNkulunkulu, which is a gift from God. Oh, yes. And when you translate that to Iswahili, Yes, it's Zawadi ya Mungu. Zawadi, And that yes. is why I am Zawadi ya Mungu. Yes. And that because I wanted something hooky, you know, Yeah. uma ngabe mfethu ufika kwi-industry nawe uyayifuna into e-unique ozovela ngayo. And Nkosi Ngiphile, yes. And lela gama laNkosi Ngiphile ngisakhula kwakuthiwa labafana. Mangibuza kuma ukuthi okay, why nanginigama labafana? Ngi-first born ekhaya. Yeah. So bathi they were hoping ukuthi bazothola umntwana womfana. Uyazi ke guys, Yeah, vele. amaZulu. Yeah, yabona ngosiyami leya nto. ilegacy. Yes, so baba ukuthi bazi ukuthi nje ingane yokuqala Kumele ube umfana. fanele kube umfana. Uthi uma wayenomngani owayebizwa ngoNkosi Ngiphile ayemthanda wayintombazana. Yeah. So uthi walithanda legama engathi wayewumfana, engathi wayenengane yomfana Oh, nomngani wakhe okay. eUnkosi Ngiphile. Yeah. So naye adopta lelo gama early engakangiboni ukuthi ngiyintombazana, and uyakhumbula kuqala engekho lento ukuthi fanele uye kwiscan, fanele Yeah. uyokwenzani yabo. Yeah. So uma sengithola ke sithola ukuthi ngiyintombazane, wathatha sawuyena uNkosi Ngiphile. Yeah. So I think lishintshe manje ukuthi libe unisex because Yeah. esikoleni nje wavethiwa indaba noNkosi Ngiphile igama labafana yabo. So fanele ngihlale ngichaza hayi manje guys. But now sekuya understandeka elethu sonke liyasibalansisa yabo. Yeah. So but then uZawadi ya Mungu I'm excited ukuthi it is still a direct translation of my name yabo. Yes. Khona umuntu oba in futhi in Swahili, which is a common African language. yes, And yes, yeah, it's yes. amazing. So singasho ukuthi it's a name that represents kahle kahle ukuba umAfrika and Yeah. eliveza Njengoba sikubona nje. yes proudly like proudly you know, so veza yonke leyo nto. So I think yeah kwaqala lapho Okay. noma kufike emva kwesikhathi Yeah. ukuthi ngikwazi ukulichaza kanjalo nokuthi ngilibone ilink yalo ukuthi Yeah. oh actually lisuka you La, know. yeah. But mhla ngisebenza kuvela leligama lika Zawadi spiritually ngezwa ihlombe. Yeah. So when I was like oh Zawadi ya Mungu, then there was like an upload of some Yeah. sort. Angazi kanjani. Yeah. Kodwa kwadlula ihlombe. Ngisho Because kanjalo. ngempela yazi masikubuka ucula lapha, it's almost like you are channeling, it's almost like you are calling Yeah. their spirit, you know what I Yes. mean? So yeah, ngiyakuzwa into isho ukuthi you heard ihlombe. Truly that is also I think what people hear, like not necessarily ihlombe, but I'm sure ukuthi abantu bake bakulalela uperformer have felt something. Yes, and ngiye ngithi manje uma sengihlaziya kahle ngithi okay, it was an affirmation and a confirmation of leli gama lizokusebenzela. Yeah. Because ngangingazi emqondweni Hi ukuthi NCC. ngangingazi ukuthi Liyakusebenzela. emqondweni ukuthi hayibo so kusasho Nkosi Ngiphile. Yeah. I've just discovered ukuthi Yeah. wait a minute, Yeah. It actually means the same Nkosi thing Ngiphile, yes, and I didn't know. in a different language. Yes. Meaning you're going to be known all over the world. And they Yes. can still attest to it's still the same name. Yes. And Nati, we feel like you are a gift, especially because you're coming from KZN, South Africa. Yeah. You're representing us so And I was well. a gift to my parents. Yes, you were. Yes. And you're a gift to us as the Yes. creators of Unplugged podcast. Right. And you're also a gift to South Africa. Because not just like one on La Payana, in sharing 8 age like also Yeah, that's yeah. huge. But Yeah. before we go there, when do you leave Mandeni to come to Durban? Because Pila Skwazi ngalathi. Yazi uyangibuyisela emuva. Kumele sibuyele emuva, simele sibone ukuthi uqhamuka kini. Okay. Growing up eMandeni isemakhaya Yeah. ngangicula opera Laphi? music like choral Yeah. yabo lezi zinto nje Yeah. ngangibusy nje Ucula esikoleni noma ucula Esikoleni. kuma organization, okay. esikoleni. Such that I think nento yokuba leader Yeah. ngayithola lapha because I remember ngacula from primary ngicula choral, ngadlula futhi nase high school ngacula. So khona lento engangikwazi ukuyenza ukuthi I was able to command respect from abantu my peers. Yeah. Yabo abantu engilingana nabo, but ngangiye ngisuke nje nge break ngithi
umuntu aphuthuma athi ngigwinya abuye zela ngoba sizocula. And but yazi akuvela kwenza kanjalo. Bathi umuntu usela sathi esiculani ngithi songenele gospel, spiritual gospel. And I will write and create songs. Khona lapha primary. Yes. I will write, no, I was in high school, grade 10. Okay. I will write and create songs, ngangifunda uthukela high school. And create songs and ngiculise into engayazi mfethu kodwa yayenzeka nami angazi kanjani. Yabo. Nokuthi bekwazi nje ungilalela ngithi after school bafethu asiqedanga. So mawuphuma eklasini siyabuya la ke class. Then we do that, you know. And then sihambe sibuye. Sagcina esikoleni imina nga instilla lento yokuthi akube khona ama competition singene nalama competition of cultural music and all of that. Then sahamba sawangenela sahamba siwineke yabo sibe excited. Yabo I think ngalokho ngikhula from kule yayanto yokuthi oh okay ngiyakwazi ukuleader abantu and ngikwazi ukukhuluma nabo sixhumane sonke ngokomculo nangokwe energy yabo because it's very important as well. So also ngikhulele naseNanda. All right. So because kubo kwama wami kuseNanda eNewton A. Okay. Kwababa iseMandeni. Okay. So isikhathi nami ngihlala eMandeni, then ubaba washona 2004. Okay. Then uma wathi ay samsekhaya yabo. Because besihlala kubo kwababa sahamba sonke saya eNanda. That's when ngasuka ebuhle besendumbili ngaye eNanda emzomusha now. Yeah. It's still a primary. Yeah. Hey, yazi mfethu, musuke emakhaya awuboni wena umehluko kuwena. Yeah. But bona bayakwazi ukubona. Mfethu uthi wenza into noma uthi uyakhuluma igama mfethu, hayibo, konje usukaphi? Uthena eMandeni, hawu yazwakala. Hawu, izwakala ngani? Awuzizwa kodwa. Azizwa mina ngisathi siyafana. Wena obezwe nabo mhlambe abafana baseMandeni. Hey, mfethu phela mhlambe kwakunongi, yabo. Yaba strong. Kanti thina eMandeni yabo ukuthi njengokuthini kanti khona into engangithanda ukwenza ngayo ukuthi oh na umehluko wacha yini leyo uno ukuthi wacha yes uno kacha ucha yes nene nithi wacha no sengisho ukuthi the word ukuthi cha the word cha eMandeni unokuthi ncabo oh okay ngala ucha mana phela kuyasho phela izulu ephasama samba ngegodi angithi the dialects yes ukuthi now you have moved eMandeni kune dialect yakhona kunendlela yakhona yokukhuluma kunendlela yakhona yokukhuluma sase sibahleke thina basisebenza uthi ngangisemlazi uthi hayibo ngangingekho yabo kufika thina wena ukuthi unga kodwa bake binetheke labo basho kanjalo oh hayi babe khona hayi ngeke hayi kodwa kamasha hayi ngangingekho yabo ngiyadlala guys we love every no it's dialects there's dialects dialects you angegodi so now okay so manje nje ubusuchaza ukuthi okay unaza ngaseNanda manje that's how I think now I can make this connection yakho ne-K-Cap because manje I was like Mandeni K-Cap yazi ifike late ngempela yes akuyona from emzomusha ngathi mangifika khona ngangenza wakubani standard 1 grade 3 standard 1 ngafika I was young ngisashonela nawo baba yabo yonke leyo nto engazoyifundela kwavele wasona siphithiphithi futhi khona umema wathi umema Ngomezulu emkhulu nje umzimba and wavele wathi no sizingena ama competition e choral and la izingane okay nami ngajoyina ngangakazi ngempela lapho ukuthi okay ngiyakwazi ukucula kodwa uma wayejwayele ukungixoxela ukuthi when I was young ubaba wami ke was very strict nje weshaya ke futhi wekushaya ngempama nje uyingane shaya ngempama uvuke manje ubona ikanyezi phinde ubuyele yabo so uthi uma ubaba wejwayele ukungishaya mangithunya esitolo ethi isikhathi ngangijwayele ukuthunya esitolo ngifike ngigungu ngivinjwa abantu thiwa bethi cula wena ngane thiwa mina ngicule sengikhohle nokuthi ngithonyiwe so sengikhohle cute thiwa ngicule and uthi uma ngangithanda iculo leBoomshaka you know and ubaba yes ubaba wayenaka ke ingane wayengafuna ingane icule ngento enothando because
wayenale mentality yokuthi usamncane wazini ngothando such that ngoba mina ngangumntwana kushuthi ozoba musical Yeah. ngangithi uma ngizwa ingabuphi wesandla sami so ngizofuna ucula lento athi Wazelapho wena yini le uthando. eculayo? Isithando yini le isithando you know so kwakufanele ngangi-restricted ukuthi yini engikwazi ukucula ngayo but le itapa time kuthiwa ngangithi itapa time to listen to boom shaka shaka boom wana akayifundi le dance shaka boom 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 akuthiwa iyafequza le ngane yenzani you know but abantu babengivimba ke esitolo kuthiwa Basifequza mina ngithi itapa time ubaba casa dinwe so uma ngifika endlini isibhaqa kuthiwa ulibele ukucula wena sikuthumile uhamba umiswa yibo bonke abantu ucula into esingayazi you know but that's how I grew up so kushuthi vele ngangiwumntwana onendlebe nje yokuzwa so mase fast forward mase ngisemzomusha sengicula i-choral ila ngathola khona ukuthi okay there is something ngami ngisiphiwa ngempela ngoba mfethu sasicula sonke siyingane amangazi lutho kodwa njalo makathiwa niyabemba sicula songawani mabefika kumina thiwa hayibo ucula into right lo cula kahle kanje ngithi mina basho ukuthini labo bathi ngicula kahle It's natural. yeah it's natural yabo so such that ngagcine njalo mangabe kucula before kushawe ngangiqale ngicheckwe mina ukuthi nami ngibhede njengabo ngicule nge yes so naningelo ngenduku mawukuthi nabhimba phela fanele siyowina lapha ama competition sasiwina so bengichecke bese ngibuyiselwe eceleni beshawe bo Nkosi yami. ngibuye kanje ngithi So that's how I think you're You know? also able to gain respect from your peers. yes Lona nje njalo nje. yes ngamuva from ukuculiswa nezingane kathiwa ngiyogcona abantu abadala kwaseculisa uthisha umkhize lapho kodwa kwakusafanele ngicule nalabo abancane kathiwa my voice is matured angihambe ngiyocula kulabo abadala abafunda grade 7 ingqomonde into ovela usaba uthi hayibo ngiyoculana lapha nabantu abadala but nakhona yayikhona le yanto yokuthi uhlukile. ngithi uma ngicula uthisha umkhize athi hayibo lona ucula kanjani and I think kune impact enkulu ukuthi namhlanje ngikwazi ukucula ama genres ahlukene and also different styles I Because think I saw you also did a song with Melon. Yes. Which is so different from what you do. yes Yeah. yabo so zonke lezi tala I think vele ngakwazi ukuzithola ngalesi sikhathi because ngangaculi opera kuphela ngangiphinde ngicula ama couch so Have to shy sengicula opera. gospel ngicula gospel ngisuke gospel kungenze lezi zinto zomshado yabo emlanjeni wesoka lami wema and that demands a different character because umculo nomculo une character engafani une treatment yakhona so ngeke ngikwazi ukufika sekuculwa umshado mina ngifike ngithi emlanjeni yabo ifuna ngibuye ifuna ngibuye you know ngalokho ngikhonjwa ngamehlo kuthiwa usukaphi lo Usukaphi ke manje la? so ifuna ngibuye ngizoba yibona ukuthi ngizongithola noma emlanje wesoka lami wema yabo so yonke leyo nto that's journey ngiyayibona manje impact yayo manje in my career nangendlela engiyiyona ngiyabona so okay kusuka la And the diversity yakho, because also know you do theater. yeah So theater iqala KCAP yini or iqala or not esikoleni iqala KCAP. ngiqale KCAP So primary ke uqale olokhu nje nomshado opera nanani. Tatamia mahubo High school nase high school obviously. yes nasa high school Okay. High school ibukuyiphi? high school was opera and gospel Okay. but also there was church because Okay. bengisonta apostol Hey, apostolic. Hey, ngibazi kahle. Ngosangithinta lapho Yo, mina umakhelwane wami, umakhelwane bethu baba amapostoli and umngane wami kwakuthi uDonga ngikhule naye nokulunga noma wakhe bese isapostoli nje ngithi yabo nje mfethu bathi hayibo mfethu bayacula hayi sisi and isineke bunaso man and iqhubeka zimhlophe nje likhona hayi bana hayi mina babuyile nomakhoyanaka manje apostoli it was church beautiful music
But I remember Mandeni ethokoza ngisasonta khona masudlila ublue wakho mfethu ngangibizwa ngoMahalia ngiyakuhlebela. Okay. Ngibizwa ngoMahalia, okay. Nama ngisamthanda phela uMahalia ngalesa sikhathi. I still love her. Ngisho ukuthi kodwa ngalesa sikhathi ngisanda kumazi ukuthi yebo kwijoyous ikhona uMahalia. So makwenziwa ama competition asesontweni kuthiwa akalinda uMahalia wethu, nangu uMahalia wethu. Yabo yonke le nto mfethu ungayithatha ungayinaka uma usakhula yabo but today ngumuntu othize you know mhlambe nami I'm a role model of other people. I'm pretty sure you are, girl. Yeah. I'm pretty sure you are. Ne? Yeah. Nami nganginama role models athize and it started from there. The seed was planted there. Laphaya. Manje siyafika ke K-Cap. Ufika kanjani K-Cap? So I moved because I did matric in 2010. Yeah. Othukela. Oniselingana. Lalela. Sikanje. So mangisuka eMandeni ngase ngiza eThekwini ngazohlala kaMa. Okay. But yakhumbula ukuthi ngithe ngaqala ukubuya kaMa ngazofunda e-primary. Yes, standard 1. Standard 1 ngaqeda nje grade 7 ngadlula basisusa esikoleni. Yabo mfethu into eyinhle ngokucula. Aske sorry into eyinhle ukucula umama akabanga ne-stress ukuthi fanele ayongiregister eJG Zuma savile sathi laba ngoba bayacula so bafaka thina itiye lele ngiphuza itiye sathothwa kanjalo eJG kanti si so JG yaphaswa ke phela lapha kwamash so ngafunda eJG grade 8 and grade 9 njalo wawuyisela ukuyocula kodwa futhi kuyaphasa yabo so ngafika ngaqhubeka nokucula nakhona but then after ngafisa ukuphindela ekhaya kwababa then I moved back ngabuyela ekhaya eMandeni uthukele that's when ngiyofunda khona grade 10 until matric so ilapho ngafika ngakhona ngase ngivele ngiphuma eThekwini yabo senginalo ma culture in ngafika uthukela ngathi nenzani nangenza lutho nina babecula kodwa i-opera but I was like kuyashoda as umuntu o-creative asiculeni nama culture asiculeni yabo ngafaka zonke lezo zinto lezo then ngaqeda ke ngase ngibuyela ke la eThekwini ngoba sengiqedile lo matric ngase ngifuna umsebenzi senze kumene ngimdala ekhaya kufanele ngisebenze and ubaba kade ashona mama ngizuma kancane nje umkhiphi stress so sure khona ingane ezingilamayo khona nothando ubuhle sibonge uPhilani noSimangele and I had to take care of all of them yabo ngalesa sikhathi so ngabona ukuthi hayi angivele ngiyifunela umsebenzi so angiqhubekanga nokufunda ngahamba nje ngafuna umsebenzi ngasebenza kanti nje ngizothi ngiyasebenza mfethu ngaqala ngayosebenza eSibaya Casino into engangiyicula isicefe engangisibaya uyabona ukuthi ngisendaweni errong yabo because khona la ngayiswa khona eNando's ngukesha khona ngithi umuntu ngiyamdayisela ngithi lemon and half mild hearts ngithi yabo hlale kunalokho nje ukuthi inkosi yami khona unkosi kuyacula nje all the time abanye phela ngibabangela umsindo njalo but bihlale ngibuyisela kule nto ukuthi wena you're a creative being and you're a musician yabo and then from there, I joined the African Heritage Ensemble. Le yababumbuso Khoza, yes. And that's when I was hola umuntu orathi mfana okufunda ngeculture. And umuntu okhulele eMandeni yes, ngiyayazi culture, ngiyazi heritage, I know everything, but not everything. So mase ngifika kuleya group wabukuthi ngathola I don't know mfethu khona into yashintsha because that's when I was like I want to teach people ngomculo wami ukuzigcaja ngifuna abantu bayithande ngifuna abantu bezazi ngifuna abantu bengazikhohlwa ngifuna abantu bebuyele emuva beyokwazi ukuthi yini eyayenzeka kudala kodwa ngisebenzise umculo ngisebenzise ama-instrument besingawazi nokwazi ezimina ngayazi ngawe yes umakhweyana yes ngawazi ngawe nkosi yami girl ngawazi ngawe wasini nale yabo izigubhu zindezi kanti igubhuzana zona lezi so ukuba kule ku-ensemble yona into okwashintsha i-mindset yami ngokucula ngoba mina mfethu ngangithanda uJennifer Hudson
ngithi mangiperforma ngithi I was in the darkness yabo ngibona kahle futhi ngizocula R&B Nkosi yami ngiyithanda le yanto kanti there's a bigger calling kanti mfethu it's bigger than that I kwangisiza as well because I feel like the range that I have is because ngacula le yamculo yo Beyonce no Jennifer that demands vocal range yangempela nama runs yes and manje mase ngibuka ngiyabona ukuthi uma ufundisa umuntu manje ucula you can tell them ukuthi ivoice iyimuscle and ukusha kwayo means iyagrowa okay so ungakusabi ukuthi namhlanje bekufanele ukuthi I'm giving myself over to you mhlawumbe wangafika ukungafika kwakho do it the whole week ngosuku lesi5 uzobona ukuthi usuyafika because voice muscle listens to you iya stretch yabo ikhule I'm learning something right yeah okay so manje eKCAP njengoba usho ukuthi all these instruments kasufika lapha nokubaba uMbuso Khoza you learning about your culture, you learning about ukuba umZulu and being an African and obviously kade ngibona nje lapha no performa kwi Miss and Greet Shaka Ilembe but even before that I think it was almost manifested because you were part of the Queen Nandi musical, yes, the musical. So in theater are you acting, are you singing, are you doing everything? So after an ensemble, and then I remember because I ethi angifuni ube umculi kuphela. Kodwa you need to have more skills as an artist. Ungabambeleli entweni eyodwa because uyazi ke kwa arts. Ukuze ukwazi ukuphila and survive, you need more skills. Nalo lelo sokuthi unalo, you need to make sure you grow it, you learn. Nje ungakiyeka ukufunda and then decide ukuthi angihambe ngiyo audition eKCAP then I did my auditions ngathathwa eKCAP then ngaba exposed to okuhluke kakhulu futhi ke manje sengomunye umhlaba manje kufanele ngizwe iacting kune theory yaka acting kune theory yaka music kune theory yaka dance fanele ngidance olana ngisine. It was a bit of a challenge kodwa because ngumntwana active as well so I was able yabo askes and also eKCAP khona the behind the scenes uthola ukuthi khona ukuthi ufunda ama FX lawa or ama makeup effects there is directing, there is stage management yabo script writing directing and I saw you also did script writing right yes. So zonke lezo zinto contributes to umuntu oyi-artist because izinto kufanele sifunde ngazo lezo izinfanele sizazi because ungayithola ngelinye ilanga usu-stage manager somewhere else uma ubona ukuthi kulunge ngala and futhi siyakhula phela siyakhula ngeke ngicule ngize ngibe na-8 mfethu kodwa phela asazi asazi nabo o Dolly Parton no you can but mongafuni you have to have a dimension enye yabo enye into ngiyibona ikhona kakhulu umuntu osinayo uyacabanga ngeke wena wazi nje ukusina njengo Cardi Beauty I don't dance now I make money moves balekile ukuthi wenza money moves because so manje ama instruments wafunda khona eKCAP no ama instrument uyifundisile wena yes hayibo ngangilalela umculo kaPrincess Magogo I got inspired ngalalela ngayeza ukuthi uMagogo akaculi kuphela kodwa khona lento ayidlalayo and then ngafunda ukudlala uMakhweyana ngilalela nje ukuthi ukhalisa kanje but later ngase ngithola ugogo bavikile ngema wase show eMbongolwane I met her through Mamgcina Mhlophe we were together so perform yes it was so exciting and ngibona also ubaba uMadala Kunene as well so Mamgcina ongihlanganisa nogogo hayibo sazwana nogogo wangithanda ke naye so ngiloko ngimvashele show engifundisa ukuthi wakhiwa kanjani uMakhweyana so ngiyakwazi ukwakha build it yes ngiyakwazi ukwenza noma yini ngifuna ukuyenza bese futhi ngiyakwazi ukudlala ngiyakwazi futhi ukufundisa kwabafisa ukufunda yabo so ngafunda kanjalo nje ukuthi ngagcina ngifunda more skills nakhona ku-instrument ukuthi okay ayikho indlela adlala nga Princess Magogo ayifani yakho kubavikile so ngafunda indlela zo2 so but now kwafanele futhi ngithole kuko konke lokho kufanele ngithole yami sound mina ezuzawadi ngifuna ukusounda kanjani sesimzwile Princess Magogo
sesemzile Samuzwa. ubavikile, Yes. which is very difficult as an artist ukuzithola ukuthi Wena. mina this is how I want to sound Yes. and ngifuna abantu bengizwe kanje Yeah. yabo, but I was able ke ukuhlanganisa ngithola that's why namhlanje sinongemuhle which is my sound, Yes. oxoxo which is my sound, ukwazi ukuyicreatela after learning wonke lama skills kulabantu abahlukene yabo. Okay. So ngafunda kanjalo i-handpan. I met ubaba Victor Sithole. I think abaningi bayamazi nje la eThekwini because udlala ama-instrument amaningi ke nesinto umqangala yawo yonke leyo nto. Ngamthola edlala i-handpan, it was so beautiful, magical. Looks, yeah. Mhla edlala nje ngathi no ngiyayidinga. When we were bringing it in, you were like, careful because uyithunwa kude. Ithunwa kude, ithunwa le PE. Khona belunga bayenzayo le PE. So uyithenga ku bayidayisa futhi uyakwazi ukuyithenga khona. So mangabe ilimele fanele mfethu ngiyikhoriye PE yabo. And neKorea now uyisho nje ukuthi izobuya ingazange ibhampeke kancane. Yeah, uyayicover kakhulu bubble wraps, Okay. faka in the box and all of that. Nabo they careful because they know ukuthi instrument ibaleka kangakanani, beyithune ke then bese beyayibuyisa beyipende futhi fanele ihlale inhle nje yabo. So nawo baba uVictor ngamazi ukuthi ngiyayithanda, wazama ukungitholela second hand, ngayithola wangifundisa through the phone engithumelela ukuthi konke khala kanje, idlala kanje. Awuyikhalisa sezwe kancane nje. Lalela. Awuyikhalisa nje kancane nje. Uyahluka. Ebo phela kumele I'm sure ama viewers would like to see ukuthi ikhala kanjani. Yeah, because it's an interesting instrument. Ngibambisa. Wow. Wait for now. Wow. I went to Tasi because we're still looking forward to your performance after this. Okay. But okay, let's now get into the present. Ingimuhle is doing amazing. The first time I think I heard it, you were performing it, and it's embracing umuntu wesifazane because as abantu wesifazane we are basically we are broken down into our color, into our shapes, into our whatever it is that the society does to sculpt us out and place us in certain boxes. So how Ingimuhle movement is big on TikTok, I saw everyone is just confidence, it's a confidence booster. So I would like to know what was the intention behind it and what are we looking forward to with album yakho? That is the nub. Yeah. You know when ususesikhathini la othi sengiyitholile ukuthi ngifuna ukuyaphi ngibhekephi, you know, and I'm grateful for that. Yabo. So funny because ungemuhle mhlambe ngingathi indlela mina engibhala ngayo ithanda ukuchatheka. Yeah. It's the opposite of mhlambe amanye ama creatives abhala ngayo. Mina fethu vele iqhamuke nje ingoma esikhaleni ngingalindele. Channeling. It's channeling, you know. In different spaces akukho la ngithi mhlambe hayi ngihlala phansi bese ngiyabhala bese ngenze njani. And in most cases ifika in the moment. Yeah. When I'm on stage ingoma can come stage. Vele Ngicule kanje ngihambe ngicule into engayazi. Hey.
Wow. Ngikhale kanti engayazi nami. Yebo. Then when I'm done, ngisuke ngidinga ukuthi umuntu orecordile lapha nginikeze because angazi ngithini. Wow, so you kind of black out in a way. Yes. And Wow. then I have to re-listen now and And write. relearn. Wow. Right. And write ke manje ukuthi okay, ngithe Say ngathi sengiyayicwecwa sengiyayistructure isho ukuthi okay should fanele ime kanje. Then that bese kuba imanga izama ukuthi wait a minute. Eyani lento? And why fanele ngicule ngayo? So kuyima ngithola ukuthi okay probably mangithi ngimuhle this is a confidence boost. Affirmation. Affirmations lawa. Also ngize ngisizwe na ukuthi into mangiyipostile then people comment. Yeah. Then that's when I find ukuthi okay so makufanele ngichaze leculo. Yeah. Na into engizochaza ngayo. So And ngimuhle shem what's a confidence booster? Yes yabo indlela oyafika ngayo mfethu it's not even like ngangicabanga ukuthi abantu fanele benze Amabele, I was just doing a show, Yeah. a purgatory show, which is a theater show. Yayizo eMakhanda, Yeah. Grahamstown. Yeah. Iyenziwa Majamela, Okay. a director. So when we were doing that, kwavele kwaphuka uMakhweyana. It was I was gonna play uMakhweyana no Lisa kufanele ngimfundise uMakhweyana. Lisa. Yeah, Okay. not I don't know if you know her, but ujwayele ukwenza music wasema ships. Okay. Yeah, away. All right. Abroad. Yeah. So ngimfundisa uMakhweyana kanti uzophuka iCalabash uMakhweyana. Ngawuthatha mfethu uMakhweyana ngithi mina let me check ukuthi lo Makhweyana uzowusanda kanjani Yeah. iCalabash mase iphukile. Yeah. Ngadlala le beat angazi yayiqhamuke phi but I was like da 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 da. Ngave ngathi ngimuhle. Ngimuhle. Then that was the song. Wow. Ingoma engaka. Enkulu And you literally kangaka. counting every single part of the body. Yes, so lo phela muntu ekwazi I recorded that ngakufaka ku TikTok kwatrend and then ngase ngithi okay Album. I think I need a structure of this. Ngase ngiyabona ukuthi okay let me just do wonke ama features omzimba omuntu esifazane Yeah. omuntu nje. Yeah. From hair to isikhumba Umbala waso. indlela esimi ngayo. Now mase ngiyibuka ngiyayibona ukuthi ifike on right time because esikhathini samanje I feel like sidayiselwa izinto eziningi kuma TVs especially abantu abasebancane futhi ngcono uma usumdala yebo Yeah. uyakwazi ukubi nokuhle. Yeah. But umuntu mesamncane teenagers umuntu Yes. usase stage where Self-esteem. usafuna ukukhula usadinga self esteem usadinga yabo ugqugquzelwa nokuthi azazi ukuthi hayibo umuhle you know. So kodwa uzothi uma evula iTV the first thing ayibonayo ubona umuntu ompofu kungazi ukuthi uyena omuhle. Or ubona umuntu okufanele ayibleach As a cream, yes. as creamy or uzobona ukuthi a frontal or a makeup you know. Yeah. So with this song I'm not saying singasebenzisi ayikho into Yeah. singayishintsha Yeah. kodwa ngithi Zithande mina wena. zithande even before you do the makeup. Yeah. There's a confidence that comes with makeup. Yeah. Yabo nami njengoba makeup manje ngifisa ukuba nendlela enzima kabi. Indlela. Ngeke ukwazi Like, ukugoduka njengamanje. ngithi no akekho umuntu ongangikhipha because Yeah. ngibuke ngimuhle you Yeah, know. yeah. But what I'm saying is ngisho ngayifakile le makeup Yeah. where is that confident? Mele bekhona Isho phela naphi? nayo. Yeah. So kuneyingane ezisafarisha ngebala elimnyama Endihleni wema wemali into ihle. engithanda yona mina ngikhule ngimnyama Kodwa kodwa ngiyazi wona mangakutshengisa lesithombe uzongihleka. I'm not making any promises. Because I was very dark Yeah. such that there were names ukuthi Yeah. Shiposh Yo. yabo Shippo. yeah because ngimnyama or Polish. I'm not saying this word ngendlela embi but Yeah. ngisho igama engangikhula ngizwa ngalo Yes. ngikwerekwere. So Ayingane mina mfethu. ngikhule ngibizwa ngekwerekwere emandeni nje ngisho kuze kwayidlalisa ukuthi wamankwere. Yabo Yo. Yabo, Hey, my nicknames. yeah you know Eh. and you abantu mawukhula ngesikhathi abayazi le nto ukuthi Babuza ngomankwere. mankwere. Okay. Manje mina Manje u-antwami- kodwa listen like now if I can call u-anti wami ngathi kwere uyaphila
Yabo, because igama engikhule ngalo. Yeah. Kwangangiphathi kabi. Yeah. Ngikhule nje kanjalo. Yeah. It was normal. It was And fun. yazi manje ke, to be honest, yeah, as much as yes, I think back then there was more of a stigmas, Yes. tribalism or stuff like that. But manje, everyone from all over Africa, I think we love our brothers and sisters, and Yes, we so don't much. see them like that. And I think elimnyama lihle. No, lihle. Yeah. So okay. So Ingemuhle album is out, right? It's coming. It's coming. Ingemuhle, the single story, it's out. Yes, But yes, the yes. album is now coming out. Are there It's any coming on the names 8th. we should look out for? The 8th of 8th of June. 8th of June. All No, ngiphambanisa i-performance. The album is coming on the 13th. 13th of June. Yes. Okay. Ibizwa ngoNgimuhle. Ngimuhle. And simply because, yeah, there's this Obviously. song, you know? Yeah, and are there any artists they to be in the lookout for? I only featured uSindiswa Zulu Okay. because I think ngiyayithanda indlela abhala ngayo poetry yakhe Okay. because she's a poet. So uyena wenza an intro. Yazi, I laughed when I listened to her a recital ya poem. It was not about me. It was her poem. Ethi kunentokazi. Ophimbo layo ngathi lezi nyoni. Yabo ihlabelele esishozini, dlala imlabalaba. So ngangimdlalisa ngalo ngithi, awu usho mina. Athi hayi angisho wena ibo wazwayithanda sisi. Yilokho Kanti nawuzisho yena. angazi mthwesho ba. But phela vele ke even if usho yena, But then- this is the basis of your album. You want Yes, everyone then to I was like, please, can I take this poem uyisho kwi-album yami? Because now isibikezelo. Yes. Uma yesho lapha umuntu engakalaleli wonke umculo, it's like uthi yena lindelani. Yeah. Khona lentokazi ezocula la ezokwenza kanje, you know? Yeah. So then that's why I took her, but angifeaturishanga umuntu omunye, and I know. That's great, actually. Yes. That's yeah. Yes, I wanted to present myself First. qala. Bese ke later alandelayo I can feature. I'll do probably do baningi abantu bese ngifisa ukuba featureisha, baningi abantu Yeah. ngifisa ukusebenza nabo. Yeah. Ngisebenzisana bebe khona kwi-album yami. And Njengoba abanye abaningi. nje. Sorry. Isihle Madela nje, yeah. Yeah. I want her to be on my course. album, yeah. I want umama I want Brenda Mtambo. I want Zoe Modiga. I want, you know, like a lot. Yeah. Wow. And females, guys, females, because ikhona le yanto yokuthi thina sisebenzisana. Yeah. And ikhona into yokuthi thina asiwenze umculo Show ama-side ndawonye. eye, Yabo kubo ukuthi nje hi child, thank you, and then you know Phele kanjalo. phele kanjalo kanti I think ama-gents asakwazi ukwenza ama-collaborations amaningi more than Yeah. us. Onkosazana Daughter, I'd love to to do something with her. Usizane, please. Yeah, no. Uyazi nice, ke sakhuluma, so Oh, great. it's on. Awesome. So, but all those features ngithe ngizowenza mhlambe kwi-album yesithathu or yesibili. Because okwamanje bengisayiveza emhlabeni, ngisafuna abantu to tell my story, because it's music is also storytelling, Yes. and the journey and everything. So bengifuna ukuveza ngoNgimuhle ukuthi nangu uzawadi uyayipresent emhlabeni, nangu ngicula umculo owesintu ohlanganiswe nama-instrument esimanje. So it's more like bridging the past to the Yes. future, because there is these instruments, there is main instruments, but there is also modern instruments njenge-band and horns and everything. So we hlanganisa yonke le nto, and it's beautiful, you know, ukwenza kanjalo. Yeah. It's something unique engajwayelekile that I am bringing to the world. Yeah. But also I'm able to sing languages. Njoba ngino Mama is out. It was out from last year, which is in Swahili. Isiyangidemand into Swahili because nguzawadi. Yes. And uzawadi Iyakubiza is a le nto. Swahili name. Yes. And mawuthola abantu bako Tanzania, Congo, they're like, do you speak Swahili? I'm like, no. Sekumele sifundeke manje. I'm sure usuyasifunda kodwa knowing you. Ngiyasifunda, Yeah. ngiyasifunda, ngiyasho ukuthi habari gani. Yeah? Okay. Yeah. Which one you just? But to be honest, to be actually quite truthful, I've been wanting to learn Swahili. So namhlanje this is my sign, because it is Africa month. It's good ukuthi it's an African ungabe just language because Yes. thina amaZulu sidume ngento ebuhlungu kabi lapha Ebuhlungu kabi, eGoli kuthiwa kuthiwa thina asifundi nje. asifuni Kuthiwa ukufunda si-self isiZulu. centered. Uyabona? Basho zonke izinto Kodwa lezi. mina ngikwazi nje ukuthi dumelangi bakithi.
Ngiyakwazi nje ugubha umntwana ngiyogubha umntwana lo Nkosi yami ngiyogubha nami umntwana la ugundwa khona yabo but ke kodwa siyabonga kodwa usuvile namhlanje lana with us and you are an amazing voice for young women in the industry, especially when it comes to the culture of being a young African woman, being a young Zulu woman, and being proud. Yes, and being proud about it. And nje ushela magoda yakho umuhle. Muhle ngempela. As this journey esinayo kwi-industry entertainment, is there anything you'd like to leave for young women or even men? Because I feel like we're always advising young women and then we all end up finding ourselves in trouble when men are not behaving. But whoever you feel like today, you feel like talking to them, what would you say? Maybe before answering that, the song Ungemuhle is also for men. Oh, okay. And ngiyengijabule ngithokoza mangibona kuyibona aba ngitheka kakhulu kule ngoma yangimuhle because ngiyayibona ukuthi lento engangifuna ukuyiachieve iyasebenza. Because I looked at it as right now umuntu wesifazane omunye othola umntwana umzimba wakhe uyashintsha. Vele ne-confidence iyashintsha. Ne-self-esteem iyashintsha. But having a partner next to you ozoqhubeka kubuke ngeso lokuthi umuhle is very important. It's very important, yeah. Very important. So I'm saying nabona abantu besilisa, listen to the song and then buye uzoncoma umuntu wakho embrace umuntu onaye ukutholela umntwana lo muntu ukutholela umntwana for 9 months. Obviously umzimba yes. Therefore those stretch marks are beautiful. Yenza lo umuntu oseduze wakho ak-embrace lokho uqhubeka ukuthi isishopha sakho esakho and you will never change it. Sihle upete awusho awuthi upete uzolishintsha uluthini alishintsha ke futhi kupete shuthi fanele siyatake awu so siyashintsha upete siyoshintsha upete kancane upete so le ngoma iyona into eyenzayo le ukuthi ithi let us not really worry ourselves kangako lokho esidalwe isikhona is enough. There's a reason why. And beautiful. So it's those affirmations. So into engayishiya for beautiful humans out there. Love that. Yeah. I love that. Asiyithande more than anything. I feel like ukuyithanda wena kuqala kwenza ube ne-confidence yokuthi noma yini uhlangana nami uphuma eminyango. Yeah. Ayingeke izidetect ukuthi fanele uzithande kanjani. Yeah. Because wonke umuntu kumele kube khona impact kumele wena ungabe unshakable. Yes, because wonke umuntu unendlela yakhe yokuchaza ubuhle. We all have our own explanation of beauty or describing the beauty. Mhlambe mina ubuhle bami wena ungangebuthanda but yilo bengibona ukuthi ngibuthandayo. Same as when you uthanda umuntu. Lobo bakho nama features akho is what I love. Yeah. But uma ngabe wena ungazithembi ngakho then it's going to be a problem. That is why mina I have to present myself ebantwini nge-confidence yokuthi yabo lokho engikhona yilobu buhle ngiyibona. Yeah. Therefore accept it. So we need to learn ukuzamukela firstly. In fact kunzima ukungazazi nokungazamukeli ukuthi yabo njengoba ngimnyama therefore uma uke wazi accepta kanjalo akekho umuntu ozokutshela enye into ehlukile because when you know yourself and you are proud and you have accepted it yabo lento ifana nokuba ngiyakuthanda ukukhuluma but lento ifana nokuthi uma uthole umyeni wafuna ukwenza isithembu. Yeah. I feel like umuntu osesithenjini usuke acceptile ukuthi ngisesithenjini. Yeah. Uqala utshelwe mhlambe retaliate noma uyabobe nalokho gcineni kodwa. But egcineni masu acceptile. Then ayikhiyenzi. Yabo ngisho ngafika nomba athi yabheda lento inani but you have accepted. So you like okay no I'm good. And mhlawa accepta izinto kanjalo wachanela ingqondo yakho ukuze accept anything ayikho into ongekwazi ukuyi overcome as a challenge or obstacles that we facing every day in life. Uyakwazi ukudlula ezimeni ezinzima just because uyakwazi ukuaccepta into njengoba iyona. Yeah. Mang accept ukuthi uma ngisebenza nawe wena uyi late comer. As much as it's not a good thing
but I've accepted ukuze ngingahlali So you are ngihetheka. prepared So it prior. means uma ngabe ngisebenza nawe ufika late. Yes, I'll tell you mfethu ayikho right leyo nto. Kodwa ukuze ngangilimazi mina. Yeah, kumele I have to uvumele. accept you. Ngale ndlela oyiyona. Acceptance. Acceptance is the key. For today. That's the word for today, guys. Accept yourself. That's amazing advice, actually. Accept yourself because you end up being alone in the dark corner. Look about you feeling sorry for yourself. No, accept it, embrace it, and run with it. But before we just go, I just would like to know where can we find your music and socials, stuff like that. My music is everywhere. Njengokuthi on digital stores. Yes. As Uzawadi Yamungu as an artist, YouTube, everywhere. Hey bo, yazi ngikhohlwa ukusho ukuthi konje futhi ngiyagijima. So I just got a feature from Udem Tuda. Oh yes, Gijima ngeqondo. Udem Tuda. Yes. Wow. So, and also there's something that is coming with Kabza the Small. Manje nje ngoJune. And we are born already yabo sabelo kubeveza. Okay, uGejema is out, but uKabza kuma exclusive zakho selokho engidlala. Yeah. Abantu sebelo kubethi sabathi wena lo. Wena yini lo? Ngazi ukuthi ile to gijima lady, but yazi into engiyibonile ukuthi ukwenza lo mculo lo hlukile onjengamapiano. Amapiano are big, you know. And I think they're fast. Yeah. Because umculo we youth. Yeah. So uyasheshisa igama. Yeah. Right now ngivele nje ngathi phu because wonke umuntu like uba lo Zawadi. But it was good because the album yami siyeza. Yeah, So good. I'm happy. As if I get so like I don't know, touched when I remember the first time I met you. I remember the first time we met, and I was talking to you like Salapana about the boardroom. I was introduced to you by Usiswetwa, like how Kawalentombe. You need to see this lady called Uzawadi. And not even months after, you were like boom. And Shout I out was to Kawe. Shout out to Kawe. But wow, Zawadi, it was such an amazing experience having you here, and we can't wait. I think Kondo's Pateleona, right? In the end of the show. They is actually, yeah. So you can find me on Instagram, Facebook, at Zawadi Yamungu, or Instagram it's at Zawadi Yamungu _. On X it's Zawadi Y. Yeah. And on TikTok it's mhlawumbe ngiyaphambanisa. It's Zawadi Y on TikTok. Okay. It's Z Yamungu on X. Okay. Yeah. Yeah. But thank you so much, guys. Please do go check out Ingemuhle right now. No Mama is currently out on all streaming platforms. It's all out on the streaming platforms, and also the album Ingemuhle is coming out on the 13th of June. So please do the right thing, and also please do subscribe with Ilana on the Creatives Unplugged podcast, where we give you everything when it comes to creatives, everything vibrant when it comes to fashion, music, everything, the works. Thank you so much for all your support, guys. Please don't forget to share as well with your family, and do stream our artists now. We're about to go to the performance, so